Show.
Nithi baba bathethelele sizoyenza le nkonzo, sizoyenza ngenkani. uNkulunkulu khonide ungafuni ukudedela. Thethelela, thethelela, iliphi elizulu esiyongena, iliphi elizulu esiyakulo. Ungafuni ukuthethelela, uzoswala uNkulunkulu namhlanje, uzokwenzisa le nto bona ngathi ikhulu. Ngoba into kaNkulunkulu ayikwazi ukuqala ekugcineni. Ngathi uma ngikhuluma uNkulunkulu ekhuluma la, wathi iqala la ekuqaleni. Sizoqala la ekuqaleni, sizobhodoza le nto engafuni ukwenzeka. Awuthatheleli mzalwane, ikuyeke kuqala ungathetheleli. Hlalelele ungathetheleli, uyaphezulu. Iliphi lelizulu esiya kulo, asingafuni ukwenza intando kaNkulunkulu. Asini soqala isonto, asidlali isonto, sikhathele ukudlala isonto, sikhathele ukukhuluma indaba kaNkulunkulu ingenzeki. Khathele uNkulunkulu abantu abangayenzi intando yakhe balindele ukuzwa amazwi ayisikhombisa. Akusizephi amazwi ayisikhombisa abangalungi kuze kube lesi sikhathi. Baba bathethelele, sesiyenzile inkonzo yokuqala, ngoba ngiyakhona ukuthi masifika kwi-pre-Passover uNkulunkulu wayesezosilungisela indlela yethu ukuthi hamba phela nawe ulungise indaba yakho. Lisho njalo izwi lokuqala, makuthi athina siwumfanekiso wakhe, senza intando yakhe ukuba sifuze yena. Sifuze bani thina singathetheleli? Sihlala kanjani esontweni singabhekani? Yini le ethi ukuthi ungambheki umzalwane wakho? Inkonzo yokukhathalelana lena, inkonzo kababa lena, inkonzo yokubhekana lena, kodwa siyayifeyila. Sizobhodoza ama-altar omkhathi kule ndawo. Kunabantu abasetshenziswa usathane bengazi. Sizobakhulula namhlanje. Vuma ukukhululeka. Usathane uyamsebenzisa umuntu kodwa bengazi ukuthi usebenzela umbuso womnyama. Sizoxovana sodwa esontweni, sishayane sodwa, kanti kunabantu abathunyelwe kule ndawo. Sizobhodoza amandla omkhathi omnyama. Bayithi uNkulunkulu baba bathethelele, bayithi uJesu baba bathethelele. Abazi ababenzayo wayithi bese shayiwe imvimbo yakhe, leyo mvimbo yakhe izophilisa wena namuhla. Siphilisiwe thina nemvimbo yakhe. Kunabantu abashayiwe beshawela izinto abangazazi, kanti babuswa amandla obumnyama, abantu abaphethwe amandla obumnyama. Asimelene nanyama nakhazi, kodwa sibelene nababusi bobumnyama. Yilezo senza ukuba sidangale kangaka, sikhohlwe ukuthi simelene nababusi bobumnyama. Sizobhodoza kule ndawo. Bongcwele bayikhuluma nami, ngisabuza ukuthi inkosi uzothangithini manje. Uthi sizosebenza, sisemsebenzini, sizoqashula, sizokhulula wena, khululela phela nawe. Sizokhulula le nto ekwenza ukuthi ungakwazi ukubheka omunye umuntu. Sizokhulula le nto ekwenza ukuthi udinwe. Sizokhulula le nto ekwenza ukuthi ungaxoleli. Xolela, sekuyisikhathi sokuthi uxole. Xola. Yebo bakulimazile, yebo ukuzwile ubuhlungu, abanye balimazwe ngisho baba beyingane. Xolela, uzomxolela nini? Abanye balimazwe emakhaya, uzoxola nini? Uzoyenza nini le nkonzo? Sizokhululwa, sizoqashulwa. Baba bathethelela bakwazi bakwenzayo. Sizokwenza le nkonzo yokuthethelela. Bazalwane, sophuma kule ndawo, uNkulunkulu uzoyenza le nto. Uma singamkhona uNkulunkulu ey'nhliziyweni zethu ukuba uzoyenza. Ngoba kuzohlala njengomunye bazothi sibazi abahlali kanje. Esikhuluma labakhulumi kanje. Ngoba bayahamba abazalwane, bayahlala abazalwane, bayadumisa abazalwane. Ukuthi awunalo izwi kodwa kuyadumiswa. Ngoba ekhaya kukhona zonke izinto zasekhaya. Uveza ukuthi umntu wasekhaya, umumenzo wasekhaya, umehlala ukuthi kodwa wena uye. Ngoba bakhona abathi basekwenzile wasekhaya, uthi kodwa nalona. Okuhamba ufana bayikhona okusholo. Uyasehlangana nabo ukuthi nalona nje. Hallelujah. Abazalwane
Kodwa ngathi no. Ngoba wena usala lebazothi no. Hey, gosh. Njengoba wayefeza isidingo sika Johane nomama wakhe ngoba waphendula wenze njani haleluya sikhonza uNkulunkulu obonayo bazali Lord to Jesus uthi abona wesifazane enomopho haleluya abona ohleze eqhibini haleluya wambona bazalwane wathi suku umuntu abathi uhlaka lapho hamba uma uJesu ebonile kuba nenkongo kuba nezinto ezenze ukuthi uJesu ubonile haleluya suka ke namhlanje ukuthi mama ebheka indoda haleluya kodwa labheka inyoka lithi iBhayibheli wamthatha uJohane sesikhathi wamsekhala uthi uJesu uyabona lento yakho le yokuthi uyamthanda uJesu ungayithathi kancane noma ungabe usahlula ukuhleba noma ngabe usaqamba amanga noma ngabe uxolele noma ngabe usahlula umzimba noma yonke yenzakalayo noma ngabani iminyaka uthi kade ngamkhonza uNkulunkulu kodwa akangisizi haleluya uthi uJesu yena wenzenjani yabo nithi ke mzalwane haleluya Amen. Glory to Jesus. uJohane lo noMaria lo uJesu bamamba uqale uthandaza eGetsemane wayengekho unina kaJesu lapho wayekhona uJesu uMaria ujoyina iqembu labantu abazobuka uJesu ehlandalaza uma seleke egcekeni labapriest laba bemtshela khona ukuthi wena lahla ngeqala bakathi uPilato mina ngibona iqala kulo aphuthuka unkosikazi athi phuthumani litshela uPilato ukuthi akanaka wathi uPilato wahlamba izandla wathi ngimfone ngenatha wayekhona sekhona uMaria haleluya ngifuna ukuthini mzalwane umlandela uJesu ungasho ukuthi ngiyakuyeka ukukholwa ngoba mina ngisaqamba amanga
uJesu kunamakhosikazi ayemlandela ehambelile emva kwakhe anedingo lamakhosikazi athi simonile siyisa simonile vula amehlo ephuphuthi haleluya uthi uJesu uyabona noma ungakaboni kwenzeka namhlanje ukuthi uyabona kodwa khona uyabona hey wambona uNkulunkulu haleluya sengiphalile ngasho le ndoda ngimncane wambona uNkulunkulu ade ngahlupheka ngilala ngahlile bengazi ukuthi abantu ngilala ngahlile abantu bephuma bakuthandayo ngomfelokazi kanti uJesu ufika isikhathi la abantu ufakazi namhlanje ukuthi uJesu nomleda ngeqiniso noma ungawabangaki noma ungahluleka kangaki kodwa kufika isikhathi lakukhombisa khona ukuthi uyakubona ebeseseza isidingo sakho musuhlele phawu ngomkhosi uNkulunkulu haleluya ngoba sikufika isikhathi lakukhombisa khona ukuthi uyakubona ebeseseza isidingo sakho amen. Yimi ngaphambili bazalwane ukuzothula izwi lesine angizi ukuba mude njengenjwayela ngaze ngaba mude futhi Matthew chapter 27 verse 46 egameni likaJesu libongwe ngabantu libongwe alikigama wathi Eli Eli lama sabathane okungukuthi uNkulunkulu wami ungishiyelani. Haleluya. uJesu wamemeza ngezwi elikhulu haleluya ethi Eli Eli lama sabathane okungukuthi uNkulunkulu wami ungishiyelani na. Haleluya. Amen. Haleluya. Lithi ngenhla abazalwane engithanda khona lithi ubumnyama baqala kusukela ngehora lesithupha haleluya kwaze kwashaya ihora lesishagalolunye uJesu wabona ubumnyama haleluya wabamnyama bazalwane kwabiza ukuthi uJesu amemeze athi Eli Eli lama sabathane amemeze athi uNkulunkulu wami ungishiyelani na. Haleluya. Amen. Imessage yami namhlanje ngalelizwi yithema ngimbuza uJehova wathi uNkulunkulu kunabantu abahamba kumnyama. Haleluya. Kunabantu sebehamba ngesipiliyoni ukuthi ngiyayazi indlela yokholwa nje kodwa khona kumnyama. Haleluya. Uyayazi indlela yakho yokholwa. Haleluya. Uyakwazi kukhanya. Haleluya. Uyazi futhi ukuthi kumnyama kuqale nini. Haleluya. Sizofika nini isikhathi sakho somemeza uthi Eli Eli lama sabathane uthi uNkulunkulu wami ungishiyelani na. Haleluya. Haleluya. Uyazi. Haleluya. Ungasebenzisa namhlanje leli thuba kwamanje ungasebenzisa leli thuba memeza uthi uNkulunkulu wami ungishiyelani ukuphi umnyama. Haleluya. Mabonga igama likaJesu. uJesu wabona ubumnyama bazalwane. Haleluya. Babheka izitha zakhe zazimbethela ukuthi ngane semlizile Eliya asibuke ukuthi uzomsiza yini. Haleluya. Inhlokinga yabo babengalazi into kaNkulunkulu ngokubethela kaJesu babelindele ukuthi uzomsiza. Haleluya. Wena ungathatha leli thuba manje uyabona empilweni yakho kumnyama uyabona emkholweni yakho kumnyama kungakabi late biza uJesu. Eli Eli lama sabathane uNkulunkulu wami ungishiyelani na. Amen.
Amen. Lithi zikaNkulunkulu kuJesu wathi ngumile. Haleluya. Bazalwane, enhlizweni yami nje ngiyazi ke ukuthi makukhulunywa le ndaba ke kuthiwa wayoba imphefumulo uJesu ngalesi sikhathi egameni lika Jesu. Kodwa nami bazalwane ngifana nabanye abathi bathe mabeyixoxa noNkulunkulu wabo wakhuluma okunye namhlanje egameni lika Jesu. Haleluya. Mina namhlanje nami ngithanda ukuzosho ukuthi noJesu wake woma egameni lika Jesu. NoJesu naye wake waba nento ayizwayo ukuthi no ngidinga ukugcwaliswa egameni lika Jesu. NoJesu wayezwa amandla ephelile wadinga bazalwane ukuthi agcwaliswe egameni lika Jesu. Haleluya. Ngizothi mina bazalwane namanje mimi egameni lika Jesu noJesu wake woma. Haleluya. Uthula bazalwane noJesu wake woma. Uyayibona lempilo yakho ubona ngathi akusenzeki. Ubona ngathi akusahambi ngakho. Ubona ngathi amandla yaphela. Inkosi yomusinibusise noJesu wake kwamenza lokho. Wayithola ukuthi ngicela ngipha amanzi. Ngicela Nkosi yami ningisiza ngomile egameni lika Jesu. Ngithi bazalwane kuyenzeka masihamba kufika izikhathi zokoma. Siyafika izikhathi zokoma. Umzalwane uyafikelwa isikhathi sokoma. Kodwa umzalwane ufanele azi ukuthi kufanele amemeze athi ngomile. Kube khona abantu abazoletha into azomenza ukuba ukuqala kwakhe kuphela egameni lika Jesu. Uthula bazalwane. Wena nje into kufanele uyenze ukuthi wazi ukuthi kuyenzeka. Kodwa futhi kufanele wazi ukuthi kuyamenyezwa. Akuthulwa. Ade kukhona demilana wathi kuthiwa Eli nami ngizothi memeza thana ngomile usuthula. Yabona bazalwane namhlanje uNkulunkulu uzosilungisa nje. uNkulunkulu ayayini ibandla lakhe bazalwane. uNkulunkulu ufuna ukusisa lapha sisa khona. uNkulunkulu ufuna siye lapha sibizela khona. Bavumela ukuthi uNkulunkulu asidirect. Vumela uNkulunkulu asiyise la sisa khona. uNkulunkulu ufuna ukuzolungisa impilo zethu egameni lika Jesu. Wathi ngomile. Haleluya. Nawe ngenzeka ukuthi impilo yakho awusa-understand noma umzalwane mosiye naye. Mangathiwa ngempela namhlanje siyayana ezulwini khona bazothe mina ngiboni kahle. Kodwa ngithi mina kuwena naye uJesu wake woma. Haleluya. Naye uJesu wake wamphelela. Wazi ukuthi ngikhathele amandla yaphelela. Bazalwane. Wazi ukuthi khona into ecabukayo. Khona into emnandi wathi ngomile. Bezothi kuwena usukuthula. Zalwana simele ukuthula. Bazalwana simele ukusuka egameni lika Jesu makufika ukoma. Kodwa bazalwane ke simemezeli sithi ngomile egameni lika Jesu. Haleluya. Uthole usizo uzomemeza uthi ngomile. Haleluya. Lokho nje kusenhlizweni yami bazalwane. Akukuningi ngempela kodwa bengithi nje yasengathi ungaze umemezeke namhlanje. Yabona namhlanje uzophuma engamemezi ngoba akayazi into ayenzayo. Ngoba ngase kuqaliwe kukhulunywa ukuthi ake uyiveza. Khulunywa ukuthi bazalwane ake siye ukubukela ukuthula. Ake siye ukufela ngaphakathi. Ake siye bazalwane ukuthi kobuye kulunge egameni lika Jesu. Ngizohlala kuze kube right. Ngingamane ngibuyele ekhaya ngoba ngonile. Ngiyohlala khona. Hayi namhlanje kuthiwa simemezeni. Namhlanje igama lisho ukuthi memeza. Namhlanje musukulimala uthi ngoze ngibhalele. Namhlanje mema hayi bazalwane. Hayi Jesu. Ngithina ukuthula. Haleluya. Asahlangane namadolobheni. Usuthi bangilimaza. Memeza. Ngibingelela ubaba umfundisi, umama umfundisi, ukhansela nesikhungo sakhe, omama bonke abasha, ulusha lonke uSunday School
ngiyabingelela ngelihle igama lomfowethu wethu uJesu Kristu. Amen. Ngimi lapha ngizokhuluma ngegama elafela inkosi yethu esiphambanweni lapha ukuthi khona kufeziwe. uJohn 19 verse 30. Wathi uJesu ewamlele ufika, wathi kufeziwe, wagebisa ikhanda wafa. Sacela ubaba uJobe uNkulunkulu ophilayo uNkulunkulu wayemvakashela njalo umuntu, evakashela uAdam noEva njalo, besabonana ubuso nobuso. Ngokungena kwesono bekhohliswa inyoka endala uDraco, sangena isono. Amen. Lithizwi lenkosi kwanqamuka ubudlelwane phakathi kukaNkulunkulu nomuntu. Ingakho kwaze kwasetshenziswa sekuhlatshelwa kushwelezwa kwasetshenziswa izilwane ezazikhona ensimini yase-Edeni ezazisetshenziswa yibo oAdam noEva bebekwe uNkulunkulu. Lithizwi lenkosi kwanqamuka ubudlelwane, bathatha zona lezo lwana bethi benze imhlatshelo ukuze kushweleze ngegazi lazo. Wahamba lelo cebo elalenzeka aliphumelelanga. Ingakho kwaze kwatholakala ukuthi ngaleso sikhathi umuntu mayithandaza noma ebika udaba lakhe wayengasalibeki uNkulunkulu, wayeseya kumpriest noma oseduzane naye eyodlulisa udaba lwakhe ngoba yena wayengasakwazi ukuxhumana naye. Amen. Uhambe kwahamba ke asehlangana amazulu abonisana ukuthi akesede. Amazulu abonisana ngoba amazulu anesikhathi sokuhlangana. Ahlangana abonisana ukuthi singenze njani ukuze kukhululwe lesiyasona. Yena indodana yomuntu ingenacala ingenasono izosiza mina nawe. Amen. Izosilekelela izifeni eguleni kwethu nakho konke sasinako. Yehla yathethelela izolo zethu, yafika yasifela esiphambanweni. Ingakho kwaze kwaqhamuka izwi kuRoma 8 elalithi akusekho ukulahlwa kwabakaKristu Jesu ngokuba umthetho kaMoya wokuphila okuKristu Jesu ungikhululile umthethweni wesono nokufa. Amen. Ilapho-ke okwenzeka khona ukuthi isono uNkulunkulu esemlethile umntwana wakhe onguJesu ezosifela esiphambanweni, wasebona-ke ukuthi-ke sekufeziwe. Kwase kuthiwa kufeziwe, uthi angibuze ukuthi kombe wena uma usufile mina nawe sesihambe emhlabeni sohamba sesikufezile lokhu esakulethelwa uNkulunkulu na? Hallelujah. Kombe sohamba sesikufezile lokhu esakulethelayo ngoba njengoba silapha nje sinenjongo uNkulunkulu owasilethelayo ukuthi sizokufeza la emhlabeni. Sizohamba sesikufezile na? Njengoba indodana yomuntu uyahamba isikufezile, thina sobe sesikufezile yini? Umbuzo lofanele sibuzwe wona ukuthi ngabe Nkosi mina ngoba sengufezile lokhu noma mangisaqala noma mhlasimbe angazi ukuthi kwenzeka kanjani, kodwa ngoba sengifezile yini ngoba wonke umuntu la uNkulunkulu wambeka ngenjongo. Akekho umuntu wambeka nje wathi wena uzoma nje kanje, wambeka wonke umuntu ngenjongo nangepurpose. Uzofa wena usufezile yini icebo likaNkulunkulu ngoNkulunkulu. uNkulunkulu usibekele ukuthi sifeze icebo
lakhe emhlabeni singabecebo likaJehova uma silapha singabecebo asifazeni icebo lakhe usufezile icebo likaJehova na noma usenzo kwakho owasemhlabeni likhona icebo wena usulenzile lakhe na elimjabulisayo ngoba silapha nje sizokwenza icebo ezothokozisa uJehova ebese kuyima ethi ufeziwe usemhlabeni ebese kuthatha uma umuntu uyakuthatha ulifezile yini ngiyabonga Nkosi umbuzo Luka 23 bazalwane verse 46 amen alibonga igama lenkosi so okwazike ukufunda egameni likaJesu nama ngamfundela ngizwe ukuthi uJesu wayethini bazalwane kulesi sikhathi alibonga igama lenkosi ngoba abantu bakulalele bayafuna bathi basuke emakhaya egameni likaJesu bathi ngeke siphuthwe amazwi esikhombisa alibonga igama lenkosi lamazwi asefundiwe iminyaka neminyaka yafundwa kodwa washintsha lutho uthi ngelinda umfana ngibele nayitekisa uthi bayawalalela nje namhlanje kodwa ngesonto ntambama bebengasathetheleli mase befike ekhaya befika inkinga sezikhona kodwa uJesu uthi bathethelele akabali ukuthi kangakanani alibonga igama lenkosi uthi amashuma esikhombisa into ongasayazi alibonga igama lenkosi kodwa thina sihluleka ngisho okuncane ake siye khona ke lapha abantu abakulindele alibonga igama lenkosi Luka 23 verse 46 uJesu wamemeza nezwi elikhulu wathi baba ezandleni zakho ngiyawubeka umoya wami eseshilo lokho wafa Jesus uJesu ke loyo bazalwane umemeza ngezwi elikhulu uyamemeza kanti ngalena nemizilo uthi uJesu uthini thwawagebe isikhanda kusisi wafa kodwa namhlanje futhi la kuvesi lele sikhuluma ngalo manje lithi uJesu wamemeza ngezwi elikhulu alibonga igama lenkosi wathi baba ngiyawubeka umoya wami ezandleni zakho alibonga igama lenkosi manje bangcwele silingisa uKristu singabakaKristu ngoba silana singabantwana bakaNkulunkulu uma ethi uKristu yena ubeka umoya wakhe uNkulunkulu bangcwele okungisho thina noma singadlula emhlabeni alibonga igama lenkosi asifi kodwa sibeka umoya wethu uNkulunkulu alibonga igama lenkosi athi izwi kaNkulunkulu noma ngabe kukhona inkathazo zesikhashana kodwa masithi sibheka ngaphesheya kunenkazi
inkosi uJesu hayi bangathanza ngalo Jesu mina ngibonga igazi lakhe noma singadlula emhlabeni ithi ingoma yamaNazaretha mayihlabelela athi ngizodlula ethuneni siyadlula ethuneni asifo hlale emathuneni ngoba inkosi esikhonzayo yathi umoya wami ngiyawubeka ezandleni kaJehova abonga igama lenkosi ayifayiphelelanga emathuneni sikhonza inkosi bazalwane iyavuka nenyama yayo yavuka inamanxeba esandleni ehlangothini mabethi beza kuJesu sekuthiwa nanti isabatha liyaphela nanka phela sekufanele bephule imilenze mabefika uJesu bafika bashokheka ngoba inganana ephethwe ingangana zonke abanaze bawaphula amathambo kaJesu kade basebebulawa abantu emhlabeni kodwa sikaze simbone othi mayebulawa kube mlamiswe lonke kuphephuka amathuna egameni likaJesu kuvuke nabafileyo behamba asikaze sibabone ingakho bangcwele sikhonza nenkosi ingakho sithi lathi ngabalandeli bakaJesu ngoba imangalisa senzayo asikaze size sibone bayasha abantu ukuthi behamba umuntu omkhulu izulu liyaduma lithi didididi libuya lithule kodwa bekho othema ehamba kwabamnyama esweni Jesus waphephuka amathuna kwavuka nabakade bahamba ngenyawo haleluya elithi isosha lingakholwa ukuthi usethule laye lathatha umkhonto lamgwaza kuthi ehlangothini waphuma igazi namanzi leli gazi esimemezelayo namhlanje lithi leli gazi liyasindisa amagazi amaningi aya-expire aphelelwa igalanti kodwa likaJesu igazi yesana leli gazi liyasindisana namhlanje ilona bazalwane egameni likaJesu seyibekiwe izinto zonke zakhulunywa kodwa igazi likaJesu namhlanje lidinga abantu lisekhona akulona igazi ley'ngqama elikaJesu igama liyawenza umsebenzi haleluya esikhonza inkosi yamakhosi egameni likaJesu batho Stefane beyilinganisa lapho Stefane bethi babethula bethi sibona izulu livuleka bethi sibona ingilozi ziyehla phambi kwehlalo sobukhosi egameni likaJesu lithi izwi lenkosi babe bekhanuka kakhulu ukumbulala uStefane uma sethi ubona amazulu ubona into engabonwa abantu ubona kuvule ubona ingilozi ziyehla ziyenyuka phambi kwehlalo egameni likaJesu lithiwa bambulala lokho ukuthi ubonele umbono kaNkulunkulu uthi uStefane ungababaleli iphambeko zabo